Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much, saints. Yes, ngithemba ukuthi sizwakala kahle kakhulu. Lolu hlelo uhlelo lwabazalwane. If umzalwane nosilulayo usendaweni right kakhulu, and ngiyacela uma ukuthi le episode uyibuka nezingane, cela ukuthi ingane yazihambe zikamereni ziyolala, because this one is suitable for people from 18 years upwards, not suitable for people 18 years downwards. So siyabonga kakhulu, bafowethu. So ngithi angisheshe ngifake lo disclaimer usemanje. Yes, by the way, it's a very good content for abazalwane. Ngithatha lithuba ngibingelele, ngamukele sister sinaye lapha namhlanje, uConfi, right? Siyabingelela bhuti, sawubona, sawubona nomndeni wakho, siyabingelela. Niyaphila kodwa? Hey, siyaphila, ngilale kamnandi, ngilale ekhaya. Serious? Hey, ngilale kamnandi, ngilale ekhaya, siyaphila. Ulale wayezukhululeka? Hey, ngagcina nini kaDlamini, Nkosi yami, ngezwa ngikhululeka, kuqaqeka izinto. Awu madoda, siyabonga. Sike saba ne-episode nawe lapha ebimnandi kakhulu. Sikhuluma lapha izinto ezenzakalayo empilweni. Stuff like that. But namhlanje ngifisa ke sibuke kwenye dimension. Kulezi zinto zomshado. Ngike ngapost isithombe seli lapha ku Facebook, ngithi abantu ngiyafisa ukuthi makhona nombuzo ofisa ngimbuzele something nje kuyena, I mean kuwe. One of the key questions engiwakhumbulile nje, omunye ungibuza ukuthi, ucommente wathi usurvive kanjani after i divorce, because indlela obunokuyiveza ngayo buvela nje umuntu obrave. Wenza kanje, wenze njani ukusurvive such thing? Eyi bhuti, mina ngaba nabantu abangisekayo kakhulu. Ngaba nabantu abangisekayo kakhulu, namely ubhuti wami, namely uma wami, abantwana, obhuti bami, omagejageja komhle, baningi. Ngaba nabantu abaningi mina abangeseka, kodwa more than anything ngeke ngize ngiqamba amasipho bhuti, ngoba nakho ngisuka le Kapa, ngike ngigibelela mahhala. Hey bhuti, kwangisiza nokukhuluma nokubhodla. Eish. Lento abazalwane babeyigxeka kakhulu kimi kwangisiza, ngoba ikona okwangenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngisheshe ngiphole. Okunye okwangisiza ukuthi ngamukele ukuthi ngikulesimo, uyabona, ebese ngihamba itherapy. Iyafuneka le nto leyana ka forgive yourself. Nakuba abantu beyigxeka leka forgive yourself, kodwa iyasiza yona, ngoba usuke ufuna umuntu ozokusiza. Kodwa nakuba ke ekusurviveni kwami ngeke ngize ngisho ukuthi kwakusurvive okuhle okunobungcwele bodwa. Zikhona bhuti izinto engangena kuzona engathi mase ngingene kuzona ngamangala, ngathi uNkulunkulu wami, imina lesengidaka utshwala. Kwakunzima bhuti, akubanga lula. Ngibudle ngaze impela ngakhasa ngamadolo. eCape Town kunendawo ekuthiwa iseRondebosch, sorry, khona indawo ekuthiwa iseStellenbosch, amabhunu. Ngangikhetha indawo ngoba ngangiprotecta isidima sikaNkuluNkulu, ngangiprotecta into kaNkuluNkulu ekimi, ukuthi kunabantu ekufanele ukuthi bangaboni ubuthakathaka bami, kunabantu ekumele ukuthi bangakhulumi kabi. Njengamanje sebezoyizwa ngami bemangala, ngoba angikho mubi, angihlozekile. That's right. Kodwa nje ngike ngaba isidakwa lesi nami engibonayo ukuthi kwakunzima, ngize ngifaka ngaphansi kombhede, ngoba nganginabantu ababengivakashela, babengithembile, bezongeseka. So ijourney ayibanga nje lula ukuthi nje kwavele kwahambeka, kube nzima. Kwenye inkathi uzwe ukuthi no, isifuba namhlanje ngathi konke kukhuphukile, ama organs asesifubeni, ngikhale ngingakholwa mina ke. Enye into futhi eyingikhalisa kakhulu emshadweni wami webhuti, besides nje indaba yothando, ngoba vele uthando kwase kuyinto esesifadile, i-divorce ayivele yenzeke, kuba kunekhona izinto ezenzakala ekhaya ubone ukuthi nomshado uphelile. Ngangikhalela ama-finances ami nesikhathi sami nabantwana bami, izinto eziwu-3 leyo ezangishaya ukuthi financially ngangena komashonisa, ngangena ey'ntweni, ngashayeka kakhulu, nganga-recover, ngirecover nje ngokuba kwami e-Cape Town. So akubanga lula, because after yona fanele urecover financially, fanele urecover emotionally, fanele urecover even ne-hatred. That's right. Kuke kwaba nesikhathi la khona nginyanya khona nje inkonzo, ngoba ngangigilwe umuntu wenkonzo, yabona. So it's not easy, but it's a walkable journey, i-journey nje. E-walkable. Kuthe sekugcine lapho khona uNkulunkulu eseyivala, kwafika ubaba lo bummemile SV Nxumalo, washaya ke igeja phansi la engaxola, ngabhodla, kwathi gidli. Ngathi, yabona ke manje, ngiyamxolela ke manje ubaba kaSibheci, yabona, ngiyamxolela ke manje. Washaya isipikile engangisilindele from a man of God, ukuthi ngeke ngikwazi. Emva kwalokho futhi ngezwa ukuthi kunomehluko then u2 years back ade ngidivorce, yabo. So it's a journey esuke idinga abantu abazokweseka, abantu abazoma nawe. There is why ngiye ngithi noma ibandla likaNkuluNkulu lingathini, mina ngofika umagejageja ubaba wabakhethwa, kubukhuni ukuthi ngimlahle, ngoba lo bhuti uhambe nami i-journey. Kunzima ngilahlwa abantu abasendlini yokukholwa, yabona. Kunabantu abahambe nami empangeni nje. I think it's very few that I can mention, omcebisi abakade bekwenza underground, yabona, because mncane kunami umcebisi usithenjwa, like asikho kwi-level efana ye-thinking, ngumama wike, yabona, but he supported me, you understand? Ehamba nami i-journey. Uma udivorce, abazalwane bayaxebuka, bakushiye, basuke kuwe. Yeah, understand, because usuke u-contagious. Mhlawumbe nawe usuke ubaxosha ngokuba toxic, because phela i-divorce is a two way thing, akekho usuke perfect. Mhlawumbe nawe usuke une-anger, indlela okhuluma ngayo, indlela osuke utoxic ngayo, ngenxa ye-pain, uyabona. So kona kodwa it's a walkable journey, but very difficult, because usuke udinga, i-divorce idinga ukuthi wesekwe ukuze ungangeni ey'ntweni ey'thize ozogcina usumangala ukuthi konje lana ngifike kanjani. But nje that's how I survived, and bhuti wami, I don't want to lie, I survived and ngiyamthanda uNkulunkulu and ngimuhle, ngiyaflourisha financially. I recovered, abantwana bami ba-right, bayafunda. Nginembodla endala manje, ina 18 years. Ivele ethi, "Ma, yabona nje, angisafuni umuntu wesilisa eduze kwakho, ngifuna ukuthi ubheke thina manje. Hayi, asifuni uheadache." Sebakucabangela. Bayangicabanga sebebadala. We talk. Angigcini phela kwi-social media kuphela, njengoba manje ngibizwe nje LGTB kwa nabantwana bami. Mina, we talk about everything, masturbation, sex. We talk about life, we talk about their fathers, ukuthi how do you feel, do you think we're gonna get married and stuff. Luckily bonke ngiyawutshala kumshado kubo, ngoba umshado uyinto enhle, umshado uyinto vele yokwandisa umndeni. Ngiyafisa nesingene nakule kule episode yethu edlule sathinta izinto eziningi eziba yi-impact ethile emshadweni. Namhlanje ngifisa ke sibuke ukuthi indaba yokulalana, ucansi, lona nomthelela ekuthenini ukuthi sigcine sesihlukana. Mhlambe nje asivele siphuthume ekutheneni vele nje umshado, umuntu mayishiya ikubo, that is the main thing. Asikhulume nje iqiniso, it's the main thing, because usuke ungeke phela wenza ucansi nabafowenu. Ukube kunjalo ngaba siwashiya amakhaya, siphume ngamabhokisi ney'ketekete. It's the main thing nje ucansi emshadweni, because ngeke uzukwazi phela ukuzala ngaphandle kocansi. So liyayidala i-crack kakhulu, because ucansi, Dlamini, it's where you download your partner. Ucansi, that is where you download your genes kapartner wakho, that is where you download the character, that is where you download i-behavior, that is where you download. There is why lithi iBhayibheli uAbraham wamazi umkakhe. Ucansi, it's a study kapartner. There is why ungeke ukuze ukwazi uhamba wenza iy'study ngabantu, udownloada yonke into. The sad part now is that when you download izinto, awudownload izinto ezinhle kuphela, you even download izinto zakubo afika nazo. Uma ngabe enomoya wenhlupheko, ungagcina usukuthelela. Uma ngabe enomoya wobufebe, ungagcina usufeba. Uma ngabe kunomoya we-rape okunomoya, there is why isibhedlela uma ngabe ufika sithi, "Ithini history?" Because sisuke sifuna ukuthola ukuthi njengoba ugula nje, akekho yini ekhaya onakho. So ucansi kuyinto, that is why ngingabaphikisa bathi kuyinkonzo, kuyinto okuhlanganisa abantu ababili abangazani, bedownloada to each other ama-spirits ena nemoya nakho konke, okuzothi uma ngabe beqeda kube khona izinto ezenzakalayo. So uma ngabe nje sizohlanganisa abantu ababili, vele sisuke sisonika i-blessing yocansi, ukuthi nje cansanani. Sesingayinweba ke sithi ke communication, sithi finances, sithi ena emotional support, kodwa nje ucansi, there is why ngisho awushadisayo umfundisi nje othi uma izoshadisa abantu ashiye iphathi yocansi, usuke isipikile engashanga kahle, because yiyo lento ezokwenza ukuthi kuphume nabantwana. That's a key thing. That's a key thing. There is why phela uma ngabe. Ukuthi alenzakanga kahle kubantu ababuthakathaka njengobaba, begcine bephuma ngaphandle. Kodwa-ke njengamanje umgwaqo uyavuthwa, sengiyabona nomama sebeyaphuma nje futhi kuphumeke. Uthi umgwaqo uyavuthwa. Uyavuthwa ngo-2026, sekuphuma wonke umuntu, uphuma ubaba, kuphuma omama uma kuxege endlini, because it is the source yomshado. Uma ngabe kuwukuthi sekonakele, ila sesiqhamuka khona njengo-Sister Confi, sesithi dildo, siqhamuke lapho sesithi men's clinic, siqhamuke lapho sesithi ena vibrators, siqhamuke lapho sesithi sesifakele, ngoba asifuni uchitheke lo muzi. Noma ngabe ubaba unoshukela, noma ngabe umama wenziwe i-hysterectomy, wakhipha isibeletho, mhlawumbe ama-hormones akusashi, siyaqhamuka-ke lapho sesithi akuvibrate, kube khona okuvibrate-ayo lapha ezansi ukuze umama ajabule. Uma ngabe ubaba esehlaselwa ushukela, sithi men's clinic, ayojova lona qobo ukuze livuke lime phela kujatshwe, because umshado ongenalo ucansi awunayo injabulo, ngoba ucansi ludala injabulo ekhaya. Ucansi lubring ama-ideas kubaba, njengoba usebenza ka-media nje, unama kuqhume nje ama-topics because unikeke kahle ucansi. Ucansi luletha i-relaxation in the body, ucansi luletha i-joy, ucansi luletha ama-emotions a-high ukuthi yonke into ekhaya iflourishe. That is why it must be blessed, it must be from i-marriage. Yakubuza ubuciko bukaNkulunkulu, because awazi ukwenza yonke lento nje nobukhothe nje wehlise nje iphedi nje ebar noma, you can't do that because that's how deep it is. Uthintele indaba zoma men's clinic. I think most of men, they tend to overlook this thing. Does it really help? It does help. I-men's clinic, it does help. There are so many men abakade befelwe imizi, because phela ukhumbule ena Dlamini ukuthi njengamanje sikwisikhathi vele la khona nanemkhaba niyakhuluphala, sikwisikhathi la khona nokudla okudliwayo kuyiwisinduku vele nje, ukudla nje ke, idiet yakho ke nawo iyeyiwisinduku. Sikwisikhathi la khona abafazi benu, they are very verbal emlonyeni. Induku nje iyawa mangabe unonkosikazi ohleze kuphoxa, ekhuluma izinto, uyabona. So sikwisikhathi vele la nomsebenzi unqunza isikhathi socansi, so uthola ukuthi zonke lezi zinto lezi sezi against ubaba, ngoba umuntu usuke injini yocansi ubaba, because uyena osuke enento okuyena fanele ayipenetrate nakuba umama, but ubaba umuntu oyinjini yonke lento. So umuntu okusuke kufanele ukuthi kahle kahle abe right kakhulu more than ubaba, because lo munye i-receiver. Yes. Zikhona, uthinta enye into epowerful lapha. Kuphi lokudla uthola ukuthi mhlawumbe kuyaye kube dangerous in terms of? I-starch, because sinoshukela. I-starch isona ojeqe, ozinkwa, iyo lento eyenza ukuthi umuntu agcine senomkha. Indoda nje yansi yaba nomkhaba, the structure of the penis iya donseka ishone ngaphakathi. Kufanele ukulwele ngawo wonke amandla. Amadoda nje amakhulu akujwayelekile ukuthi ena abe ne-structure esizophumela nje sibe sobala nje, siqhantsha nje imthambo ukuthi hayi cha, uphiwe usibani bani. So you must guard izinto oyidlayo ezokwenza ukuthi ube namanoni bayonke leyo nto leyo. No two, nokuvikela uheart wakho. Umuntu onamanoni uheart, angithi lapho ocansini kuyajatshulwa, lapho ocansini kukhuphuka adrenaline, lapho ocansini kune joy, uzothi uthi usayijoy vele uthule, inhliziyo isishaye ngamandla, izungezwa amatebe, kuvele kuthiwa wathula enza ucansi, yabona. So kufanele ukuthi uhleze ufit, because ucansi, it's an exercise edinga ukuthi wonke umuntu ajime. Ingakho nomama masethi sikhupha kufanele, yabona, kuyinakekela ke nje ke. Anyway, kulesi sikhathi esikusona kubalekile, because our lifespan is very short. Si short ngenxa yokuthi siyi generation vele ye stress and depression, siyi generation eneyinkinga kakhulu, divorce, abuse, alcohol, yabo. So wonke umuntu ufanele ahlale fit. Ukuze uhlale ufit nje emzini wakho ngokocansi, kumele uyigade ukuthi udlani, yabona, ungabe nje umuntu nje uyafuqa ojeqe, yitambu, yonke lento. Zonke, zonke. Because awuzokwazi phela ukuthi unyakaze lapha, kuyanyakazwa lapha embhedeni, kuyanyakazwa. So fanele ukuthi ugade into ozothi uma ngabe unyakazisa iqolo kube lula, ungezwi unamatheketheke, usindelwa. Nokuchatha ke. Kuyaboosta ukuthi nje ube indoda ezochatha, yabona? And umnyango kwezempilo kuyenzeka ukuthi uadvise into uthi ungayenzi, ngoba nakho kuwukuthi mhlawumbe phela nizobe seniza emnyangweni sesishodelwa, you understand? Ukuchatha, even nathi mawufikile nje casualty unenkinga, constipation, siyachatha, uyabona? Siyachatha. Abafuna ke leso sikalo sichaza kanjani, sebezongisendela ama inbox, ngiyacharge ke ngoba sengibapilomba nje, sekuba kuhle, sesiqhubeka ukuze imizi yobaba ime. Oh, ekuthenini ukuthi ke mhlambe ngisebenzisani? Usebenzisani, yonke leyo nto le, without ukuthi uzuye enyangeni uthole izinto ezizogcweka zilimaza izinso zakho, ezizogcine bani. Ukuchatha nje okunormal ngamanzi nje, you understand, with a pinch salt, uchathe ukuze iqolo libe lula uma ngabe usunyakaza embhedeni. As for umuntu wesifazane ke, yena khona akudinga ukuthi akwenze? Abantu besifazane ucansi lakhona alifani nabantu besilisa. Abantu besifazane, njengoba ngithi umuntu wesilisa, umuntu kanjani, udinga ukuthi kube khona izinto ezisendayo kuye ukuze umzimba wakhe ushintshe, uyabona? Like for instance, awukwazi wena ungidumele. Yes, kuyenzeka kube nezinto ezisheshayo ukuthi nje uvele umama nje, kuyenzeka, kodwa esikhathini esiningi bona basuke bedingeka ukuthi ubusenda emini, yabona, obrinjolo, ubusenda izinto, ama-emoji lapha, ama-emoji omshado, uyabona, ubunyakazisa izinto, kugijima lapha, ngoba lezi zinto zobrinjolo nobani ezabantu abashadile, akuzona abantu bezwe njengoba beyiposta nje, ezabantu abashadile. Number two, bakhona abantu besifazane abane-low libido. Bakhona abantu besifazane uthola ukuthi nje by nature akalithanda ucansi, maybe ngenxa ye-trauma yokuthi waba yicase ye-rape ekhaya. Two, mhlambe ngenxa yokuthi uphume entweni uNkulunkulu umsize ngento ethi mhlambe dayisa umzimba waseza la. 3, ngenxa yokuthi mhlambe ubaba usey recurrent cheater, uyi-serial cheater, ebese uyehla umudla wocansi. Or 4, it's because by nature nje akazwani nocansi, sekufanele ukuthi aboosteke lapho ke, aye ko Clicks ke, nakhona lapho abangidingayo for my advice ngikhona. Ukuthinta ukuthi ke mhlawumbe ukuthi yes, ukuthi yini ungenza njani nje, ama hormones ayaboostwa ukuze ukwazi phela ukuthi nawe ungathi mawuthintwa uvele nje ube idombolo elingakhukhumalanga. Uyazi ukuthi khona abantu besifazana abanjalo, ugcine nawe usungasakulangazeleli nomuntu wesilisa uke naye, ngoba uvela aqine nje noma umthinta. Abantu besilisa bayathanda, wedlamini, ukuthi uma ngabe esembhedeni nawe kube khona nje ama sounds akhona, njengoba masithandaza nje kunama sounds, yonke into imnandi nje ngama sounds. uNkulunkulu nje aphendule nje isound ukuthi yabubula ingane yami. Ngiyawezwa ama sounds ne rhythm yokuthi kunesimo somthandazo. Nakaloko uma kwenziwa ucansi kumele kukushintshe temperature in the bedroom, kushintsha ama sounds, kube nama sounds aphambanayo, imisindo ekhona ukuthi no, kunento eqhubekayo la. And mihle lama sound uma ngabe yenzeka both sides, ukuze kucace ukuthi kunento engenayo, kunento kunezinto eze lama sounds ebese guqula imizwa yemzimba kunina nobabili, ikhuphule ama emotions ukuze nigcine senifikile eGoli. Yeyizwa lonto le? So uma ngabe nje vele uba bekuthinta uvele ube idombolo, uyaphelelwa naye umdlandla. So ngamanye amagama, ukuzwa yonke lento siyibalulile, okusho ukuthi the lack of sex inawo umthelela ekupheleni komshado. Ikhoma khona ama-divorce aqeda ama-divorce aqeda ucansi. Uthola ukuthi umfundisi like unebandla, uright, but ngenxa nje yokuthi kuphele nje ucansi ikhona. And mina Dlamini, I've learned not to judge kule nto omshado. I've learned not to judge people. Uyazi ukuthi izinto wena ozibona zingeziqedela umshado, omunye umuntu zingamqedela umshado. Do you know that? Uthola ukuthi nje ngempela indlela ovilapha ngayo, uphela nje umshado, ingene nje ingane ebandleni ikuphuca ubaba, because wena nje udoli ufaka inzipho, ushiya iphenti phansi, uyavilapha embhedeni bani, wena nje into nje esevwayo nje, into nje e-useless. Uphela umshado, kungena omunye umuntu. I've learned not to judge. Mawuyilalela scripturally, ku wrong, because awukwazi ukudivorce umuntu engaphinganga, kodwa ngoba uNkulunkulu sengikhulisile lezi zomshado, I've learned not to judge people. Because isizathu sakhe, ufuna an active wife, ufuna an active husband. Uthola ukuthi izoqhuma i-divorce ngenxa ukuthi ubaba kondli. Wena as ikholwa uzokubona lokho engathi mhlambe, hayibo, usungazoshiya indoda. Kuyasinda ukondla indoda and kuyamsinda because ukhokhela imoto, ukhokhela imuzi. Wena ukubuka njengokuthi it's not a reason for i-divorce, kodwa kuye kuyi-reason because iyasinda indoda ihlezi la ehlombe, iqhuma i-divorce ngempela. You are touching something so very deep. Uyakwazi nomshado kuma if la ekhaya kusebenza umuntu osifazane kuphela, indoda yona isebenzi? Uyama. Okusho ukuthi ngamanye amagama, umuntu oprovidayo la umama. Yebo, sibalikhulu, ngeke ngize ngikhulume iphutha. Uyama, uyakwazi ukuma, kodwa kanzima. Kodwa ukuma uyama, especially la endlini yokukholwa. Miningi imizi eme ngenxa yomama, kodwa if ungathatha isikhathi ubize ubaba ondle umama, akuve kunzima, kodwa yona iyama, ngoba umuntu wesifazane was not meant to provide. Labantu uma ngabe provide, badevelopa ama, asingakubeka isiZulu, sibe ngesingisi, they develop ama testes kamoya. Umuntu nje uma ngabe ondla, ngisho i-breadwinner, i-breadwinner uma kuwumuntu wesifazane nje ekhaya, uvela ayibone eniphethe nonke. So uyama umuzi, badonse nje futhi u10 years, kodwa ubona ubaba ukuthi uthwele kanzima, nenhlonipho akayitholi kahle la ekhaya. It's very rare out of 100% imishado esingathi nje ubaba uyinkosi, uyasevwa, akushiwo ukuthi ena la ekhaya ngenza yonke into, wena nje awenzi lutho la ekhaya, ngiyasindelwa kunzi. Out of 100%, mhlawumbe lo mshado uyi-5% ukuthi nje ubaba athi, "Ngiyabonga umkami, lokhu kwathi inhlungu, ngizizwa ngiyindoda." Bantu akure abaningi obaba bathwele kanzima ngenxa yokuthi umama uyondla, kodwa umama i-respect ayikho. Umama ukhuluma noma ikanjani because uyena umuntu ofaka isondlo. Mhlawumbe aze amtshele athi, "Uzohamba uyephi ngoba vele wondliwa yimina?" Eish. You understand? Kuba nzima, kodwa ikhona, iyama. Eish, eish, eish. Ngoba women are not meant ukudonsa ijoka. Abantu besifazane, they were not meant. That is why even in the Bible ekucacisa nje uNkulunkulu lapha ethi kuGenesis, kusobala ukuthi akube indoda yethu, ukuthi once nje kwa shift ama roles, kwashifta nje, luba khona uthuthuva. But nakho ke sekuyenzeka ke manje. Njengoba kwenzeka, mhlawumbe ukhulume nanamba bani ekhaya, mhlawumbe bakhona abaphila under kule situation kanjalo, mhlawumbe hlala hlala kuvela inkinga ukuthi banganaki ukuthi zivezwa yilokhu. Mhlawumbe ukhulume nalo wesilisa okuyena okuyiposition yokusupportwa, mhlawumbe ngibeke in that way, yokusupportwa, uphinde ukhulume nowesifazane okuyiposition yokuba yi-provider ekhaya, ukuthi-ke mhlawumbe senza njani ukuze into yethu igcine imile phela at the end of the day. Kumele igcine imile, kodwa i-advice anginaye wesifazane, cause vele usenze wenza kahle vele ikhaya, for the fact ukuthi limile, wenza kahle vele. Kodwa wesilisa bengathi ngicela ufuna umsebenzi. Eish. Uyabona enadlamini, noma ngabe wona umile umshado, kuthi uyama, kodwa uhambe hambe ufike emadwaleni la khona seku rocky, yabona? Abantu besifazane bamanje bawothathekile, abafani nomama bethu bakudala, omama ufisa kuphi, omama uMahlaba, omama uMthweni, yabona? Ngiyabamention because into enhle. Omama ababeyinsika, yabona? Ngimention omama bokukholwa le because siyi-podcast yokukholwa. Omama uMahlaba, omama ufisa, omama ubani, omama abayinsi. Thina omakoti bamanje bawothathekile and kuyaqomeka nakalula. So now uma ngabe lo mama ezohamba mhlawumbe aye mall noma bani, abone this guy opake nge-Range Rover, isitha siyakulula ukuthi singene, because njengamanje sinenkinga yokuthi nina you think ukuthi sitha singene emadodeni. No, sekulula manje, sesiyangena kwesifazane ngendlela esingena ngayo ke manje. Akuve sesingena because abasekho stronger like omama bethu ababekazi ukuthi babekezelele yonke into. So uyayibona indoda ungasebenzi. Ugade unkosikazi ukuthi mayingawathenganga amaqanda uyolinda yena. Vuka nje, especially endlini yokukholwa. Amadoda akholwa, they are very relaxed. Laba ke abama leaders, uthola ukuthi ngempela indoda ayisebenzi. Kuthini ubamele ministry and so you are called umfundisi, and so that means ukuthi uma ngabe uyinceku kufanele ukuthi wena nje uyitshethe ukuthi uzogana onesi noma ugama uthisha, ngoba nakucuthe isalary yokuthi ufuna ukondliwa. Akusebenzi kanjalo, otherwise you'll never get your respect Eish. from her, ngoba uzokureminda. But ayikho into ongayisho kuyena mhlawumbe ukuthi hayi no, iba nendlela ke ukuthi umtreat kanje ukuze angazizwa kanje, yabo, into nje. Mhlawumbe uku-advise nje ukuthi akabe nendlela yokuthi ubaba amcele ukuthi akenze something, ukuthi ubaba amcele ukuthi akavuke amlekelele, yabona, because into esuke siyenzeka into esibiza ngokuthi kanesinye burnout, Dlamini. Uma ngabe umuntu esifazane sefike kwi burnout, kunzima ukum-advise because phela umthwalo uziwo uyena. Akudlala ukukhokhela imoto, ukhokhela umuzi, ugrosa ekhaya, abantwana bafundiswe wena, ukhokhele ena imoto, i-transport, yonke into. That wife is forced ukuthi aphusheke ekhoneni, agcine sene burn out. So uzom-advise uthini umuntu onendoda nje ewu-arms fold, njengoba ngigoqile nje izandla? Oh. How do you deal with, uzom-advise uthini uthi akakhulume kahle nobaba? Yes, kuyazenzakalele, you understand? Unfortunately ke vele ke sikhuluma ngento ene-experience yayo, uyabona? So kuyaza because once nje kwawuwena owenza yonke into, uba ne-burn out because kubuhlungu ukondla umuntu wesilisa. Akukho lula because indoda ekumele ukuthi iphume yondla abantwana bayo, indoda ekumele ukuthi ikhokhele ama-bills, bese ke siyahlangana ke halfway silekelele. And kunama duties noma ngabe uweak kanganjani ezindoda, noma ngabe unkosikazi wakho uyasebenza, but fanele ukulwela izindoda ukuthi unkosikazi angawenzi, uyabona, Dlamini. Ungakujabulela ukuthi unkosikazi wakho agrose. Isondlo is very sensitive, isondlo nophahla. Ungavumi ukuthi unkosikazi wakho akhokhele uphahla noma kube uyena owakhela umuzi, okwakhela umuzi. Into nje eyemlonyeni nento yokuhlala, ungakuvumeli lokho, ngoba uyacabanga lowo muzi kothi noma kufika abantu bakini, umuzi wami phela lo. Eish. Kuthi noma ngiganele, you understand, ngiganile la ekhaya, kuthiwa ngiyagana, kodwa kucace ukuthi umuzi wami, ubatshele nabantu bakini ukuthi abahamba, umuzi wami lo. So kunezinto engafanele ukuthi umvumele umuntu wesifazane ukuthi kube uyena ozoba nepower, ngoba ngeke uze uphile kahle emshadweni wakho. One of the questions ngilokhu ngihlala hlala ngikubuze, yabo, njela uthela wayeka wenkulumo lo. Yebo, bhuti. Kunomuntu obuzile la. Yini emenza aqhubeke nohambo ekukholweni, nokuthi usexolile yini esimeni esamehlela benenceko? Into engenza ukuthi ngiqhubeke nohambo, Dlamini, wow, senifuna ukungikhalisa podcast. Abantwana bami. Mina, Dlamini, ngiyabathanda abantwana bami. Abantwana bami, they are everything. I've been advised ukuthi as a content creator bani ungajwayele ukuposta abantwana ba, kodwa ngiyabathanda abantwana bami. If I were to be given another chance to choose a gender, I would choose boys. Ingane zabafana zilula ukuthi ayikhulumi, kodwa ezami ngoba zinomama okhulumayo oyimpempe, sezize zafunda ukuthi kuma once wabuza ukuthi, "Boys, how are you feeling?" ziyikhulumele because I've groomed them. Abantwana bami, more than anything, abantwana bami bonke futhi. And into yangenza ukuthi ngiqhubeke nohambo, ngikwazi ukuthi ngixole, eyokuthi ngabuka ukuthi abantwana bami angifuni ukuthi ekugcineni bagcine uyise benenzondo, bengamthandi, bengamboni njengoyise, nakuba kungabanga lula because asikaze size sihlale nobaba kaSibhece ever since kwenzeka lento eyenzeka. Asikaze size sihlale nje, basihleli nawe sixoxe nje, kodwa kwangiphoqa ukuthi mina for inhliziyo yami, mina ke, Dlamini, nginenhliziyo enhle. Sidalwa nje nenhliziyo enhle and mina I'm very vocal, so ngabuka ukuthi angifuni ukukunikeza ipower umuntu ukuthi asengaze angenza inhliziyo embi, ngoba kayena uNkulunkulu. To the life that I've lived naye, akukwazi ukuthi ngalo 8 years or 9 years sengamnika icredit yokuthi angenze inhliziyo embi, ngibe ngino 30 something years engiwuphilile ngekho empilweni yami. Yiyo lento yangenza ukuthi ke ngiqhube nabantu ke. Kodwa ke bhuti, uyabona, into eyangenza ukuthi ena. Ngithi move forward, ngiqhubeke. Abantu abaseduzane kwami nomsebenzi wami, ngabuka i-calling uNkulunkulu angibizele kuyo. Mina bhuti, ngibizelwa abantu, ngibizela nje ukuphilisa isizwe. Kwasho ukuthi uNkulunkulu wathayisela ngenesi, ngoba okusho ukuthi wayefuna ukuthi ngiqale ngi-understande ukuphiliswa komuntu ngokwemfundo, ukuze mase ngikhuluma sengithi kuwena bhuti, enza ukuthi ngiyithathe from igama lemfundo, ngi-understande. Ngabheka nje i-calling, ngathi, "A, I cannot die here." Nokuthi vele zasezikhona into engiyibonile ukuthi uNkulunkulu, uSathane une-purpose yoku-terminate impilo yami bhuti. Yabona, uma ngase ngixoxele nje within 3 minutes ukuthi besides i-incident le eyenzeka nenciko, kade uSathane afuna uku-terminate impilo yami. At the age of 5 ngidlwengulwa umzala wami. Uma wami wangibalekisa ekhaya kaDlamini. Kwakunobhuti, kwakunobaba omncane, wake wakhuluma lapha usisi wami uMrs Mashaba, uSinothile Dlamini. Kwakunobaba omncane nje khathi nowayengadlwengula ngisho impukane idlula, wayengashiyi lutho egcekeni. Umama wami wangibalekisa kaDlamini, ngoba ngithi mina ngasesithembini, ebaleka negugu lakhe lentombazane, kanti ngizofika ngidlwengulwe ekhabo ma umzala wami. Ngaqala mina ukuhamba igayini at the age leyo, age leyo, ngoba efuna ukubona uma, kanti ngenhlanhla he did not penetrate. Ngalesa sikhathi kwasekhona into ekuthiwa ukusoma, yabona. So ngakhula at the age of 5. I still remember it, indlela engihlakaniphe ngayo at the age of 5. Ngakhula ena naleyo nto, kwadlula. Ngithe sengishada, nga-end up ngithola ingculazi, ngingazi kanjani, because ngaphila ubungcwele mina Dlamini. Angibanga, ngihlezi ngisho ku-social media ngithi mina angibanga nebhadi lokuqoma njalo, eh, ngiyishadela njalo nje. Isandla sami sakalethu hlezi sine-ring, yabona. Ngine-gift nje okuyishadela njalo. So ngayiphatha kahle, ngangazi ukuthi ngifike kanjani engculazini, because ngalesa sikhathi yayishaya obhuti bendawo ababelala ngemqolo, umuntu aphemekile, yabona. Kwakwazi ukuthi obani ababethola ingcebo, kodwa nga-end up ngiyithola, but ngingazi kanjani, because angiyiphathanga kabi. Wahluleka uSathane uku-terminate impilo yami. Kwadlula lapho. Emshadweni wami wesibili, lo okuyiwona that disaster, abantwana babamabili bayazi empangeni, ngadlwengulelwa iy'ngane zami ebandleni. Umuntu owayi-worshipha kudilika uNkulunkulu, ingane zami zabafana, they were molested. Waboshwa ke. Uyabona ukuthi uSathane uhamba e-terminate, uSathane kade angidinga ethuneni. Uyayizwa leyo nto le? Sengibala ihlandle ezintathu: my rape, my HIV status, my two boys being molested, ukhondolo. Now kwase kuzoba ila ubaba kaSibheceki lapho esesha uvala. So uyabona ukuthi anginaso isizathu sokuthi ngimzonde, ngoba uSathane kade efuna ukubulala icebo lokuthi lo muntu angimfune efile, ngoba uzothi uma ngabe le esephasile wonke lama exam, ebese umbhobho wesizwe, kube khona abantu abaphilayo ngenxa yakhe. So why should I hate this man? Because akayona i-reason yokuthi ngingamzonda bese ngiyafa. Kade uSathane aqala ukungibulala, ngoba kusho ukuthi ngabe le yasekhabo ma, it was a second rape. Ukuba wangithola ubaba omncane lo owadlwengula usisi, kwasho ukuthi ngizalwe umama ohlakaniphile, yabona. Shuthi ngabe nginama history awu2 e-rape. But uNkulunkulu wangi-protecta, so he cannot be the reason why I can die, because kade uSathana aqala ukungifuna ukungifaka ethuneni, kwasho ukuthi uhlulekile. Njengoba namhlanje silana, nginabantu abaphilayo ngenxa yami. So ilento eyangenza ukuthi ngithi go on. Khona nje bebadibuzile la, ebuze ukuthi usuvele wayiphendula lento le kuleyo answer leyo. Uthi ngicela ungibuzele yena ukuthi kodwa usenzelani izilima sibadala ngokuthi athi u-HIV positive. I am it's been 70, oh, 18 oh goodness, kodwa like iminyaka isiminingi. I don't blame, angim-blame, because vele abantu abaningi abakholwa bayeje si content, but I've been living with it. Nokuthi udokotela owangi-diagnose kwakuyikhehle kudala, washaya isipikili phansi. Ngiyalalela ke mina sibalikhulu. As much as I'm talkative, angazi abantu baye bathi abantu aba-talkative abanaso isikili sokulalela. Ngiyalalela uma ukhuluma nje, ngiyak-analyze, ngiyalalela. Washaya isipikili phansi. Mina I avoid stress ne-depression, and ngithe noma ngiphuza ngasheshe ngaxebuka. Uma manje kuthiwa I have kujatshuliwe, njengoba sijabule nje kaDlamini, it will be a glass of wine, because iwine alinabungozi unless if you overdo it. Kodwa ngiyazinakekela more than anything, Dlamini. Ngiyazithanda mina, ngiyazithanda, Dlamini. Angilali noma ikephi. Mawuthola ubody wami, ngiyazithanda, Dlamini. Anginje angiyena umuntu ocamba cambalalalayo. There is why la kwi social media ngumuntu okhululekile ukukhuluma noma yini, ngoba angiyena umuntu, yabona, i-HIV ifuna ukuthi ngathi ungayinono, uyithande nje, ungalalalwa, ube umuntu nje ozoyinaka, unuke kamnandi, uyi-accept, uyithathe, uyenze ipart yakho ukuze ukwazi ukuyigandaya, uyirule ukuthi this is my body. So ngavele nje ngayi-accessa, ngathi, "Listen here, I've been nursing you for more than these years. Ngaphilisa abantu mina ungakangeni, so ngeke uze ungihlule usukimi. You're gonna abide by my rules." Yavele yashesha yawu-lower than detectable within a year because of my lifestyle. HIV ifuna i-lifestyle ethize. Ngeke nje ugonqa utshwala, udla ama-drugs, ushintshe ama-sexual partners, wena nje ebese uthi ngeke uyimanage. Ifuna ukuthi nje i-lifestyle yakho. I'm not saying abantu abaphile lifestyle, because lifestyle yami mina is different, you understand? Ngachuza for ukuthi ngikwazi ukufinyelela ekusizeni abantu bangibasiza. Kodwa nje mawuphuza, phuza kahle phela. Musu uphuza uzukhase ngamadolo, noma nje kwenzeka wena ocansini, hayi, cansa kahle, ucanse kuze kunqamuke lona. Sekufanele kuze kunqamuke umphini wocansi, ngoba na uyacansa wena, usuyaziwa nje ukuthi wena umphini nje. A cansa nje kahle okunormal, enza nje iba nje nama i-partner nje. Why wena fanele ube nama partners awu4 ukuprove? Uprovani kanti yini? Usuyoze uqulekele embhedeni yabantu, yabona? Nokudla, ukudla okudlayo, uma upositive fanele wazi ukuthi udlani, u-avoid nje into eyi-expire. Kuney'tolo nje ey'thize engingikwazi ukuyimentiona khona singesiboshwe, kodwa nje kuney'tolo ethi ongikwazi ukungena, udle nje ukudla okuright nje, okunempilo bani, ebese nje uba eseduze nabantu abakuthandayo. Hhayi, ukuqikeleleke lokho. Abantu i-circle nje yami mina, i-circle, once mina wadecide ukuthi awusangidingi, asibe sisaxoxa, ngiyakudelete, ngiyakublocka, I move on. Isiphelile ijourney. I accept ijourney yami nomuntu ukuthi, oh, uNkulunkulu wayefuna ukuthi ngihambe ngigcine la nawe. Uyabona nje, I'll make an example. Ifamily yala engiqhamuka, kade ngishadele khona, bakhona ngempela kade bengithanda. Yabona, but for my health and for my HIV and for my mental state, I had to cut ubudlelwano so that ngizophola. So ke ingakho abantu bengakholwa ukuthi I'm HIV positive. Lapho I am, uNkulunkulu wami ungibone nje ikoti wakho ngikenqeza ithini ekuseni ngiphuza. Akusiyi content. Akusikho, akusikho content. I-content yami we ST mina, i-content yeqiniso. Uma ungizwa ngikhuluma ngesithembu, it's because ngizalwa kuso. Uma ungizwa ngikhuluma nge-HIV, it's because any HIV nginayo. Uma ungizwa ngikhuluma nge-LGBTQ, it's because I've got people that are close to me, who are next to me, ngidila nabo, ngisebenza ngabo, you understand? Into nento mina engiyikhulumayo, i-content yami igcwele izinto esengidlule kuzo nezinto engizaziyo. Ukhulekani uthi uma ebheke emshadweni wakhe, ukhona yini la ebengathi naye akenzanga kahle khona? Self introspection. Bengebe ngiyivila, ngiyivila mina siba, ngiyivila. Angazi ngoba emsebenzini yami lapho engisebenza khona kokwelezana hospital, kobani bani, ziningi melo. Like emsebenzini I'm very ngathini, I'm on top of the game, but emshadweni ngilivila mina ST. Nginomakoti, ngifuna ukuthi sibonde, sihlale embhedeni, yabona? Ngifuna ukuthi mina uhusband wami ngimphulule, sihlale embhedeni nje, kube nje ucansi, kube mnandi, sidla ama-strawberry, kube mnandi, siphume ngoba sesiya out, yabona nje la yonke leyo nto leyo. Kube khona u-antiza nje ozongidlalela umbhede, akline nabantwana ba-ayinele, kube mnandi, sithathe iy'ngane siyilayishe emotweni, ba sibuye futhi senze ucansi, kuba mnandi nje yonke leyo nto le. Sifunde, siprogresse, sibe nemali. Hayi, mina ngiyivila ST. Emzini babengazi nje ngilivila, ngangakwazi ngisho ukugaya utshwala. Ngangifika sengithi phakathi ngelinye ilanga, Nkosi yami, my mother-in-law, forgive me for this. Ngelinye, I've got two incidents actually. Ngishada lapho engangishadela khona kababa kaSibhece, kuye kuthi ngakusasa kube nomama abazolala lapha yana, abaningi baningi, kufanele benzele itiye. Ngavele ngayiqulekisa because I was pregnant vele. Ngavele ngayiqulekisa esithi ngathi mangiqeda ukwenza itiye, ngenze baba kaSibhece bani, ngamhambisela. Ngavele ngane dizziness, ngahlehlisa ibhakupaku, kwakuyibhaba kwakugcwele, ngashada kunetha mina, ngahlehlisa ibhakupaku zi phansi, ngayiwisa ngoba ngacalculate ngathi labo mama badonsela ku20 bazokwenzela ubani itiye, cause ngase ngibona ukuthi usedlile mose, ngize ngaye lana sengimenzele, ngamgratela izinkwa nopholoni netoka kuhle. Ngasho diagnosis mina, osisi abaqhubeke because bayabazi labantu and nganginamagotshana. Ngathi I'm pregnant already, ngasho ukuthi ngi-pregnant, thina sasesonile vele, sesishadile. So manje labo mama bawu20 bazokwenzela ubani itiye? Ngavele ngathi 1 2, ngathi 1 2, ngathi ziyahlangana ziphansi, ngaquleka, ngaphuthunyiswa clinic bani, ngabuya ngalala embhedeni, ngaqhubeka ngivila. Ngaphinde futhi ngabamba umama uyakhuluma nomakhelwane ke, baxoxa ngamakoti bababo, wathi mina ayi, mina okwami kodwa kuyadedela la, awu ngiyamthanda bandla, kuyangondla, kuyadedela ngoba kodwa ngiyivila, mhlawumbe waxosha ukuvila. Ake ngisho kana because hayi, nganguqanda uqanda ubandla ucansi, nganguqanda uqanda, ongeke ungithinte, nganguqanda uqanda ubandla nopartner, ngaqanda qanda, hayi, nganguqanda uqanda to our sweet abantu engangisebenza nabo eNgwelezane hospital, they know I was a very sweet, sweet wife, very loving, kodwa hayi, mhlambe washiya ubuvila, mhlambe wasithi ubuvila because ngangiwenza ama-duties ahle njengonkosikazi, ngangimondla and stuff, everything, yabona. Thanda i-honesty yakho. Ngangivila mina, mina esithiya ngizwani nokuwasha ngoba vele buka izandla zami, Dlamini, buka izandla zami, balaleli. Nginesandla ey'tukutu, like izandla zami angikwazi ukuthi ngingashuka ijini, uyabona, nje nezitsha mangithi Nkosi yami ngiyawasha kuyaphihlika, kodwa ngiyayiwasha phela izitsha ke, yabona nje, mangigumula Nkosi yami ngaleso sikhathi, kodwa phela sengiyi-matured manje, ngafunda nje, kwakusala nje konke ngigumule nje Nkosi Shiye yami. phansi, shiye phansi. Ngishiye phansi, ngizoqoqa uma senginesikhathi, kanti mhlawumbe indoda iyabuka ukuthi hey, hayi bandla, yeka ubuhle bakhe, mhlambe kokubuvila nokuthi another reason we were not, I don't know whether this is the right, we're not compatible. Mina ngiwubhodloza umlilo mina bhuti, angingena angibhodloza, angingena unkosikazi obhodloza umkhathi, oh prophetess, yabona, mhlambe wena khombe wayifuna umfazi yena uzobhodliza izambulo, avuke ngo12 baba rakasha. Ah, I'm not that wife. Bhodla I'm a uNkulunkulu. career obhodla uNkulunkulu, ayi, mina I'm a career woman. Ngibuye emsebenzini, my feet were swollen, I talk about i-career ukuthi I saw a patient like this, I defroste kwayo, I cook, ngigood ke ebhodweni ke, iyona nkonzo engiyiphiwe ke leyo ke. Ngavele ngathi mangiqinise lapho ocansini, ngaqinisa ebhodweni, ayokuye sokuba umusa okokuklina vele, mangabe esetholile umthamuzo uyovele vele adakwalala, angabe sanaka ukuthi khonto eshiwe phansi, yabona. So mhlambe ngempela ngangimlimaza spiritually, I do not know, ngoba ngangena umfazi obhodla umlilo ukuthi nje impela sezobhodla izambulo, uNkulunkulu uthe ah ah, I'm not that kind of wife. And my journey is a very honest journey noNkulunkulu. Lord, I love you. Lord, you are everything to me. uNkulunkulu, nginenkinga, I'm angry ethi uthabani, I'm actually furious, ngiyamnyanya. I'm a very honest mzalwane to the journey. I think that's what has kept me this far. So angibhodla uNkulunkulu, mhlawumbe wayifuna uNkulunkulu unkosikazi ke obhodla uNkulunkulu. 3, hayi, mina Thabani ngiyakhuluma. Mina bengihluleka ukuthi mase cheatile bese ngithi asixoxa. Ah. Bengihluleka. Manje. I didn't address my issues mina correctly, cause bengicasuka. Oh. Yabona, bengicasuka ukuthi ufebelani. Ya understand? Like ngangi yabona ukuthi umuntu bangabonile ebese ugcina ngabonakali ukuthi uyena owonile ngenxa indlela oyiapproacha ngayo into. Mina ngiyakhuluma. So mina mhlawumbe ngaxoshwa yilokho ukuthi befuthi noma sefebile ngithi hawu baba, ah ah, ngiyakhuluma. So you don't survive in marriage if you are vocal, enginakile. Ukuze nje usurvive kwi-marriage ikhona into efanele ukuthi emqondweni esenginotisile. So I'm too vaker up. That's another thing. Mina ngumuntu also mhlawumbe ukukhuluma ama issues, indlela benga addressa ngabe ngifuna hlezi nama meetings ukuthi listen, yazi angiboni ukuthi nokuthi senze njani, siphuma kanjani la, mhlawumbe kum irritate. 2, bengilivila. 3, bengabhodli uNkulunkulu. Ngeke siqede yonke le mibuzo ebhalwe ababukeli bethu la, miningi kakhulu, miningi kakhulu. Kodwa ke omunye ongibonayo la khona omzalwane oveza ukuthi unomjovo ophumile we-HIV. Mhlawumbe ngifunde le question nje obinjalo, ngoba uhlala eseqwashisa ngezempilo, ngoba uhlala uqwashisa ngezempilo. Usezwile yini ngomjovo ofikile wokuvikela i-HIV? Cela uma esezwile asitshele nangama-side effects. Ayi, angakezwa ngawo, singadlulela komunye umbuzo. Into nje uma ngabe uSister Confi engakayideclare namanye amanesi nama-clinic, ngicela siku-overlook. Okay, perfect. Lona ubhale i-text engaka, I think mhlambe, oh ay, ilaba bavele babhala izinto eziningi bese bhakela inamba. Khona nje obuzile ukuthi ngisangashada ngomfundisi, umbonile? Oh yes, angisayiboni lo question le, maningi lama questions. Yes, mhlawumbe uphendule. Ngaphandle mangithakathiwe, ngadingeka ukuthi angilandele uhoqolo lenyoka. Angeke ngise ngikwazi. Angiyiboni namhlanje, angiyiboni kusasa, not because of i-experience engibe nayo, because of i-character yami. Uyawudla umehluko? Okay. Not because of i-character, not because of i-experience ubaba kaSibhece ayenzile as umfundisi, but because of me. That experience yangenza ngizibone ukuthi angiqualify to be a pastor's wife, but because of i-character yami, I'm too vocal laphana, kufanele ube vocal. I'm too honest laphana, i-honest ayisebenzi khona, into efanele uyigqibe laphayana. Kumele ukuthi ufihle amahlazo, angikwazi ukufihla. Ubani ufanele afihle? Ubani ufanele ube ne-BP no-heart attack ebusuku afe just because ufihle ukuthi indoda yakhe idlwengulile, yabona? So angiziboni unless uma ngathi angazi, but nje angiziboni nje in the near future, besides ukuthi abantwana bami ke bangitshela ukuthi ke hayi bona nje abasafuna umuntu wesilisa ozongihlukumeza. Sanibonani bhuti, ngicela umbuzo ukuthi ubaba wezingane uyazithatha izingane ziye ngakuye, ukuthi uyamlekelela yini ngemali ekukhuliseni abantwana? Nkosi yami, number 1, akayithatha ingane. Njoba ngisho ngithi ever since kwenzeka isigemegeme, umama ashade naye uyena ubaba kaSibhece, imina nama families, akaze kuze kuhlanganwe kuthiwa ake sizolungisa le nhlekelele yenzeka. Bavele nje bayishadela, wabashadisa umfundisi, kwaqhutshekwa kanjalo nempilo, nami ngaqhubeka nempilo, yabona? So ke izingane ku difficult ukuthi angayithatha, ngoba kunala ezabazalwane kumele ukuthi sidlule khona kuqala, inhlambuluko nama families, uyabona, especially abasemzini nabangapha ngasekhaya, yabona? So ngeke iqhamuke ivele nje kuthiwa sekuthathwa abantwana kungeke ukuhlambulukelana, ngoba nami angaze komthemba umama since naye engakazaze i-call abuze ukuthi banjani abantwana. Are you okay? Nenhlambuluko ke nje, ngoba phela iqiniso lithi kwenzeka ngendlela e-wrong, engekho right. Abantwana uqalile kulonyaka uyabondla. Uqale kulonyaka. Kulonyaka. Uyabanakekela abantwana. Abantwana uqale ngokwazi kwami, ngoba asinakho ukuxhumana. Ukuxhumana nomama ngavele ngenza kanjalo, uxhumana nomama wami, so baxhumana bona, banikana bona imali, baxhumana nje nabantu basekhaya. So ngokwazi kwami impela uya wangireportela umama, wangitshela ukuthi hayi, nangu baba kaSibhece esekukuthi nokuthi kanjani. Ngokwazi kwami impela ayikunjalo. Uzokwadila nama-case la khona umuntu wesifazane ephumile waya ngaphandle? Yes, bayaphuma kakhulu kakhulu. Baye babethi mabe ba honest kuyizathu. Retaliation, bayaye bathi i-retaliation, bakhulume nge-retaliation. I-retaliation ila khona ungenza into ngikubekezelele, ebese kuvuka nakimi ngifuna impindiselo, ngiretaliate kulento oyenzile. Number 2, uthola ukuthi ubaba uyaxega ocansini bese bephumela ngaphandle. I-danger la isuke khona ukuthi leyo mshado ayilast. You know why? Because umuntu wesilisa uma ngabe cheater noma ephuma ngaphandle ethola ishende, usuke enzela ukuchitha, relief in English. Umuntu wesilisa, ngiphinde le, umuntu wesilisa uma ngabe ephumela ngaphandle wenzela i-relief lento ayizwayo. Ubuntu esifazane mayiphumela ngaphandle, i-attachment, meaning umuntu wesilisa mayiphumela ngaphandle, umuzi still uyaqhubeka ume. Eminingi ngikhuluma kodwa ngamadoda ahlakaniphile lasiba. Asibe neqiniso, ngikhuluma mina ngamadoda ahlakaniphile, asi-exclude amadoda angenabo ubuchopho, ngoba ayikho indoda okungahlakazela umuzi wayo iney'ngane ihlanyiswa yishende. Ish. Esile. Ish. A man with a total mental capacity, with a very active medulla oblongata, indoda ehlakaniphile, ngeke umuzi uzele ingane uhlakazwe yishende. Ngikhuluma ngamadoda asile la. Uyahamba for i-relief, abuye azekhaya ngoba unomuzi la, but owesifazane uyaphuma adevelop i-attachment, umuzi uhlakazeke. Ish madoda. So bayaphuma, hayi kona, ngo-2026 bayayibula. Abukisa. Bayabukisa ngobani ibhuti? Lento yokushendeza idonsa isikhathi eside kokhokho bethu, kogogo bethu, komama bethu, kwase kuvuka le generation yomanzwakele ngakho ama 2K. Emva komanzwakele kukhona ama 2K, le generation ethi we gonna fight for our mothers, for our grandmothers, for bani, a very cautious, a very alert, ecabanga yona sober, engafani nathi esasiyi-delusional, ngoba phela bona nje omakoti abafana nathi o40 kushona lapha, hayi labo makoti nje mina ngaze ngiqondweni ukuthi kwenzakalani, sasiphazamisekile nje. Nami ngiye ngibonge kodwa uNkulunkulu wami ukuhlakanipha kwami okungaka. Mangibuka nje ngivele ngifikelwe inyembezi ne-anger, ngoba ngiyayibuka ukuthi uNkulunkulu wami waziwamude u8 years ngangigwinyeni, yabona. Thina nje 40 years kushona phansi sasiyiphile nje to our own bubble, inhlukumezo, ama delusions. Kodwa yabona laba from your wife 30 kushona le 20, ay they are very alert, ay abaphuma umhlola, ngiyazi mina lento. Uf, kufast. Kuyaphunyukeka, ababambeki. Ngisho ngathi uya advise ukuthi hayi, you don't do that, ngoba laba be generation yami 40 kushona phansi, noma bekwenza beshendeza kodwa bayahlonipha. Ayi laba, ayi, they are so free, they do what bona okubajabulisayo, sindisiwe or not, salvation or not, benza into ebajabulisa. Uma ngabe engafuni ukwenza iwashing, akafuni, and it ends there. Uzoyiwasha wena njengobaba. Uma ngabe efuna ukukutshela ukuthi ena uyangibhedela, she's gonna say that because that's how she feels at that particular moment and it makes her happy and there's nothing that you can, bese ethi ena ngi-free. I want to ask you this last question. Okay, but Kunomunye umbukeli wethu ubuze lo mbuzo, kodwa ubuza ngenye indlela, so ngizozama ukuthi ngubhanqe nombuzo wami. Yena ubuza ukuthi yini eyenza amadoda angakholwa. Okay, ubuza ukuthi yini eyenza amadoda akholwayo, bese ngathi when it comes to ukucheata nokufeba and stuff like that, kube ngathi are too much on it one ukudlula abantu abangakholwa. Yeah, so owami umbuzo ke usuthi mhlawumbe senguhlanganisa nje na wonke le, not to undermine abantu abakholwayo, kodwa ngifuna ukubuza into ethi, do you think yini abangakholwa okungathi bayenza kangcono kunathi thina esikholwa? Number 1, abantu abangakholwa abazenzisi. Abazenzisi abantu abangakholwa. Number 2, they discuss lezi zinto zeyithembu namashende. Dlamini, oh Moya Ngcwele, cela ungisize. It's very difficult for a man to survive with one partner. It's a man's nature. Oh Holy Spirit, please help me. By nature umuntu wesilisa kunzima ukusurvive nomuntu wesifazane oyi-one. Take it from the Bible. Angifuni singene kwi-argument ukuthi uKristu engakafiki igrace, ngikhuluma ngendoda. Abantu besilisa bangakholwa, they are very open ngobufebe babo nama feelings abo. Hence kuney'thembu, hence kunamashende, bani bani. Thina ngapha amakholwa, we suppress amadoda ethu ngeBhayibheli, ukuthi uNkulunkulu uthi, sikhohlwa ukuthi kune nature. La madoda, the very same men azale ey'thenjini, bakhule bebona obaba babo vele. La madoda vele kune nature yabo ukuthi, do you know ukuthi khona umuntu ozaliwe esifebe? Ish. Taking it from ba uyise la nganqanywa lo khondolo loyo, ukuthi nje kunokhondo. Ake ngithathe njengesibongo nje sikaDlamini lesengikuso, ku-rare ukuhlangana nendoda yakaDlamini ihambe kahle endleleni. Isibongo esaziwayo nje ukuthi sinokhondolo lokwahluleka nobufebe sakaDlamini. Amantombazana akhona namadoda akhona, isimilo nje into exegayo kaDlamini, you understand? So now lo muntu noma ungamcindezela ngeBhayibheli, kuzophunyuka. So into edala ukuthi kube ngathi kuney'kandali, awahlukile amadoda, amadoda asindisiwe awahlukile kunangakholwa. Noma ngabe singathi uKristu wenza umehluko kumuntu, yes, sisuke nje siyiphila siyixoxela, ngoba phela Nkosi sinama delusions, njengoba nje samangala sasakaza ibhakabhaka, sakhupha ku TikTok umuntu ba, kodwa kona lithi iqiniso, wayenza into, benza into eyimvelo, kodwa because thina siyathanda ukuphila ngamanga enkolweni, siyathanda ukuboza izinto. Hayi mama, ngibheke wena wedwa, kodwa kuqhuma ama worshippers la, izisu, yonke leyo nto leyo. Masingayeka amanga ezabazalwane and sihlale phansi sixoxe the reason why kubungaka ubufebe in the house of the Lord, njengoba usho uthi why kube ngathi thina abazalwane amadoda afeba kakhulu nabangakho. Kuyafana, it's just that bona they've got a platform where they talk izinto, bakhuluma i-reality ukuthi hey ndoda, ngihlangane nentombi cishe ifana noManzwakele, ngashela yanginika inamba. You understand? They talk reality. Endlini yokukholwa we are full of lies, full of pretense, and we don't talk about these things. Look at how many people abasindisiwe that hate me. Uyazi ukuthi kwi-social media bonke labantu labangigxeka abasindisiwe bayangifollowisha, isimanga, indlaba eyiphika. Eish. Bayangishaya ngapha, bangifuni, kodwa bangithanda into engiyikhuluma because ngikhuluma i-reality. Bafuna ukungifonela sikekela, yabona? Ngisho ngathi uyangimema nje bandla ngabe unesibindi. Yeyizwa lonto le because usaba into kodwa uyayenza. Yabona? Eish. Sishaya ufebe kodwa siyabenza. Usiqanza silele singashadile, kodwa kuze kuthi abashadile balale namakhosikazi abantu, balale nezingane ebandleni, kodwa ushadile. It's the same, kuyenzeka. It's just that thina siphila amanga. Madlamini, asikubonge kakhulu for always availing yourself. We'll do the continuation of this one. Futhi yazi nje khona isivele yangifikela. I think on the next one, I'm tempted to do it live. Ukuze ngithathe imibuzo yabantu live. Yes, sibe nalo conversation bantu live. We'll do it live. You fine with it? I'm very much fine. I'm very much. Na nje LGBT nje abangibizile. Izobe live. Yes, kuzobe ku live, but it's just that bona ke it's not live as such, but bazobe like Oh, sizoxoxa. nabekhona lapho. Okay. Yes. No, perfect. Maybe your last words before sikulele kakhulu. No, kuyasurviveka bafowethu ena kwi divorce, and I understand ukuthi endlini kaNkulunkulu ishayile iyangena. Ishayile iyangena. Mhlawumbe ngizocela ama leaders ukuthi ake nisiyibheke lento. Ake bayibheke, kube khona izinto zokukhuluma, kubhodlwe and stop pretending bazalwane. Isikhathi sokupretend manje siphilile. Isikhathi sokufihla izinto ukuthi ena fihla ama guys, let's talk these things because at the end of the day siyasilimaza and siyihlazo kubantu abangakholwa. Siyihlazo ukuthi sizenza uwulwetsinyana kanti siyihlazo. Siyi laughing stock, abantu abasalifuna, basebalinyanya abantu ivangeli ngenxa yezinto abayibonayo. Baze basho ukuthi makudivorce abona ke thina esiyini, kanti uphi uNkulunkulu wabo? Ake sizame ukuthi kuhlanganweni ibandla nebandla kube nama talks, kukhulu i-problem ikiphi so that imizi yobaba izoma. Dlamini, sibonga kakhulu. Bakuthola kanjani abantu? Hawu, bangithola nje ku Facebook, Umvelo Enhle, mina kuphela Umvelo Enhle, bese nje kuba uhlake lemshado yami, akekho omunye uMvelo Enhle ngaphandle kwami. Mvelo Enhle Magumede Dlamini, ngiyobe nje sengivela. Asibonge kakhulu mali. So much for coming. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Siyabonga. Bafowethu, sibonene neSoweto ngomhla ka-31 October. Yes, 31 October, Dlamini. Multi-Purpose Hall eSoweto ngo-10 ekuseni, 31 October 2026, ngo-10 ekuseni, Dlamini Multi-Purpose, 0788 417 844. uNkulunkulu makanibusise.